Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ungakhohlwa ukusubscribe the channel if you haven't done so. Like video, share video as well as ukubuka ama ads. Now guys, ngicela ukuthi singene lapha na kaMadlanga Commission. Emva kokuthi sizwe indaba ezimbi ezokudlula emhlabeni kwengqongqoshe amaphoyisa ubaba uNathi Mthethwa engathi umoya wakhe ungaphumula bafethu ukuthi ushonele kwela seFrance eParis ngase hotel elithile kuthiwa iHyatt hotel kuthiwa ke uzponse from a big building which is a hotel from the 22nd floor washona allegedly. So yeah, lezo ngenze ubuhlungu bafethu. So the Madlanga Commission sibona ke ku testify ke ubaba ke uGeneral Dumisani Khumalo, he's been testifying kuningi okuvelayo laphana ama message abo baba Mchunu between baba Mchunu uSenzo Mchunu uMinister wamaphoyisa uSenzo Mchunu nabo Brian Mogotsi nabo Vusumuzi Khethi Matlala. Kuningi okuvelayo laphana bafethu, ngiyabona nje ama video screenshot ama message, you know what I mean, okunye ngizokulahlela mhlambe on my screen ukuthi ke baba Mchunu wayene communication no Vusumuzi Khethi Matlala, uBrian Mogotsi ngathi he's in the middle of, you know what I mean, into ekanjalo. Kuningi okuvelayo lapha nabafethu. Ngiyabona abantu lapha na Twitter asithi nje inkundleni zokuxhumana sebeqala ukusola manje ukuthi baba uNathi Mthethwa bekumela ayo testify lapha, kwathiwa nango ukuthi akabonakali, he's missing lapha ngaseParis. Emva kokuthi he's missing nango setholakala eshonile. Hayi, kuningi okuvelayo bafethu, into ezenzekayo ziningi. Yabona ke yonke lento eqhubekayo. Ay guys, mina ngifila ngathi abantu basazolahlekelwa ngimphefumulo. I'm sorry to say that, but this the revealing of the expose and everything, abantu abaningi yeah, abantu you have to be careful because I think information ephumayo baningi abangafuni ukuthi mayiphume iveli ebantwini. So kuzomela ukuthi wena, this is politics, okay? So kuningi nje lapha nabafethu. So mbona kunodaba balibhalile ngoMatlala, uVusumuzi Khethi Matlala ukuthi wamsongela ubaba uMchunu ngesikhathi kuhoxiswa ithenda. Kukhumbula ngethenda lelane lama million okwathala linikeza uVusumuzi Khethi Matlala. Hey, kwabuye kwathini ngalelo thenda lo bhuti phela ubedla nabo obaba, sokuthiwa kuvela ukuthi wathukuthela wasongela ungqongqoshe wamaphoyisa omisiwe umnumzana uSenzo Mchunu, usamabhizinisi obhekane enoxhaxha lwamacala uVusumuzi Khethi Matlala ngesikhathi kuhoxiswa ithenda lezigidi nezigidi zamarandi ayelithole emaphoyiseni. So kubhalela eKayiso Lezwe because I couldn't go and read in English on the other side, right? Kuthi ikhomishini eleholwa ke ijaji uMbuyiseni Madlanga izwe ukuthi uMatlala wasabisa ngokuthi uMchunu uzokhomba umuzo onotshwala emva kokuba kuhoxiswe ithenda lika 360 million. Mangabe uyalikhumbula lokhu likhulunywe njalo kwakumele athola ithenda lika 360 million labe lahoxiswa wazonda wathukuthelwa wabangaka. Waqala ke ukusabisa ke ubaba uMchunu, right? So kuthiwa lokhu kuvele ngesikhathi ikhomishini inikelwa ingxoxo yamaselula okuthiwa ke yayiphakathi kukaMatlala nowachazwa uMchunu njengeqabane lakhe umnumzana uBrian Mogotsi. So ingxoxo ke inikelwe ikhomishini ngesikhathi kuqhubeka ubufakazi besikhulu sezinhloli esihola ithimba eliphenya ukubulawa kosopolitiki kwaZulu-Natal uLieutenant General Dumisani Khumalo. So ithenda likaMatlala lahoxiswa emva kwezinsolo zenkohlakalo. Ingxoxo iveze ukuthi uMatlala waze wasabisa ngokufaka udaba lokuhoxiswa kwethenda enkantolo. So okwacasula kakhulu uMatlala ukuthi ke umyalelo wokuba kuhoxiswe ithenda waqhamuka kuMchunu. So uMatlala ke ngokwemiyalezo kaWhatsApp ukhala ngokuhluleka kukaMogotsi ukuvimba ukuhoxiswa kwethenda. Kunenye message engiyibonile that was from Vusumuzi Matlala to Brian Mogotsi engathi uthi ya kwelami side mina kungathiwa lokhu ngiyakwenza kodwa ke kwelakhi side ngathi wena wenza umsebenzi, but from my side ngizoyibeka kodwa on my screen it's written in English.
ukuthi uMatlala yena ukhala ke ngokwemlayezo ukhala ke ngokuhluleka kukaBrown Mokgotsi ukuvimba ukuhoxiswa kwalelo tender. Sekukaningi wenza izithembiso ungazifeziyo le message engiyishoyo ebibhalwe kanje. Okubi kakhulu ukuthi manje awusayiphenduli nemiyalezo engikuthumela yona. Okuhle ukuthi ke ngizigcinele izingxoxo zethu, ngizozisebenzisa lezi zingxoxo uma sengifaka ke udaba enkantolo. Kanti lezi zingxoxo zizosebenziswa against him kwiMadlanga Commission. Okay, ingxoxo iveza ukuthi uMokgotsi ubezixebulela nje umkhoma lapha kuMatlala njengoba ke ehlezi emcela imali. Ikhona imessage ethi can I have 10k? I'm like, wena Brown Mokgotsi angazi uyimpimpi noma uyini lo muntu, yena nje ufuna imali, uyale kaMchunu aye kaMatlala aye kaMchunu, yena nje uphathi nendawo. He's a messenger, angazi he's an organizer, like they always call him an associate. Can I have 10k? Eyokuthini 10k? Because you're not playing your part according to Matlala. He's doing his part and you are not playing your part. You know what I mean? Iningi lemali ebicelwa uMokgotsi ebesuke eyifunela izinto ezimayelana nemicimbi ye-ANC. So ngesikhathi ke kunomcimbi okugubha usuku okwasungulwa ngaye ANC ngoJanuary 8, uMokgotsi wacela uMatlala ukuba amlekelele akhokhele amathikiti ebhanoyi nendawo yokulala eCape Town lapho kwakuzobanjela khona umcimbi. Imali yakonke lokhu beyifuna kuMatlala. Hey, kulabe betapa khona imali laba benabo uMchunu bebeyitapa lapha kaMatlala. Ingakho ekwathelele tender lika 360 million angasalithola imali engakho. Bebeyitapa khona lapha kuma. Yo guys, so ke uma ke ziqhubeka izingxoxo kuvela lapho ke khona uMatlala ekhombisa ukuthi akasayijabuleli eyokuhleze ecela imali. So kwenye ingxoxo uMatlala ukhala ngokuthi uMokgotsi ugcina ngokucela imali kodwa akazifezi izithembiso zakhe. Like I said, akufanele kube wena kuphela ohlomulayo kulobo budlelwane bethu. Ziningi izinto engihlezi ngikucela zona ungazifezi. Lezi zinto ebengizicela kuwena eziphathelene nemali kuningi aziphathelene nemali, kuningi nje engikucele khona wangangisiza ngalutho nguMatlala lo yethu uBrown Mokgotsi. Ingxoxo ibuyaveza ukuthi uMokgotsi ube putshuzela uMatlala izinto ezenzeka emaphoyiseni. Kusho ukuthi behamba le kwaMchunu ezifuna athi maye ezitholile eziputshuzela uMatlala. You know what I mean? Waba oqala ukwazisa uMatlala ukuthi selihlakaziwe ithimba eliphenya ukubulawa kosopolitiki kwaZulu-Natal. Ingxoxo iveza ukuthi uMokgotsi ubexhumana noMchunu. Ukhumalo uzoqhubeka futhi ngokwethula ufakazi namhlanje, obunye ubufakazi uzobethula esithe. Brown Mokgotsi thanda imali, uzaqambe namanga ufuna imali. I want money, I want 10k, I want this. Athi Matlala wena awuyidlale yakhe ipart. You know what I mean? Ucela ama-favors angafuni imali kodwa wena uhlele ungifuna imali but awenzi lezi zinto engituzenze. Yona ngxoxo laphana when it comes to between ubaba uMchunu, uVusimuzi Matlala noBrown Mokgotsi. Kuningi okuvelayo. Ngapha abanye bayashona. It's just a whole lot. Mina nje ngisabela impilo zabantu, Nkosi yami, imphefumulo yabantu kulolu daba lolu. It's just a whole lot. Angazi uvula ka comment section, ulike video, subscribe, share bese siyabona nakwezayo. Bye.